Sanibonani, igama lami nginguLungile Balesa Zondi. Namhlanje sizofunda incwadi Umshado ebhaliswe nguNelisiwe Zulu. Isamari yencwadi, it covers all the pages from ekuqaleni kuze kufike ekugcineni. Ake siqale. Ake siqale ngabalingisi. Umlingisi omkhulu esimtholayo kule ncwadi uBhekani. Sizoyihlukanisa ngama-sections amathathu. Sizoqala sibheke ekhaya. Ekhaya kukhona unina, uhlala nonina uBhekani, ubaba wakhe usashona. Yize noma evela kaningana ubaba wakhe ngamaphupho, kodwa akayena umlingisi ophilayo. Uma siza kwezothando, sithola ukuthi uBhekani uthandana noTholakele, abaphinde bambize ngoThuli. Unoma unengane noLindiwe, okuyi-ex yakhe, singayibeka kanjalo sithi okuyi-ex yakhe, yize noma uLindiwe besenalo uthando lakhe uBhekani. Bese uTholakele sifake uPamela noZenze okwabangani bakhe, siphinde sifake noBatomi. uBatomi umfokamkhwenyane wakhe uThuli osashona, and uBatomi ufuna ukungena uThuli. Uma sesiya emsebenzini, uBhekani unguthisha and uzwana nomunye uzwakabo owuSifiso. Ake singene endabeni. Isahluko sokuqala. Le ncwadi ihlukene ngama-sections a-different. Ifike isithathe emsebenzini, isisekhaya, isisusekhaya, isisesitobhini, isusesitobhini, isiphindisele back ekhaya, isiphindisele kaTholi. So ahlukene ngama-sections. And the way that I have summarized it, ngisamaraze ukuthi uma uBhekani esuka emsebenzini, uma ephuma emsebenzini uye ekhaya kwenzakalani ekhaya, uma esuka ekhaya esitobhini kwenzakalani. So it was a very easy book to break down because of ama-sections abawenzile ngakhona. Usuku lokuqala. Lapha sithola uBhekani uhlangana noTholakele okokuqala emathekisini, bobabili balibangisa emsebenzini. uBhekani awise iduku lakhe phansi bese yalicosha uThuli. Kube ukuxoxa kwabeke lokho bagcina sebazana namagama nokuthi uThuli uqashe khona lapha emkhukhwini waseNyawushane. Babiza ngomjondolo waseNyawushane. Right. So indaba ke sebesuka lapha emathekisini manje uBhekani useya emsebenzini. uBhekani afika axoxela uSifiso umngani wakhe uzakwabo ngalentokazi ahlangane nayo. uSifiso abone sengathi uBhekani uyatatazela. Amxwayisa ukuthi athathele izinto phansi, kodwa uBhekani akaboni ngaleyo ndlela, usebona umshado. Right, siyasuka emsebenzini sesiya ekhaya. Uma sifika ekhaya, wafika ekhaya wafica umama wakhe. Umama wakhe abazange basitshele igama lakhe kuze kufike ekupheleni kwendaba. Ubizwa ngonina, abizwe ngomama. Umama wakhe wambelesela ngokuthi kumele athole unkosikazi ngoba nakuye amaphupho kayise awapheli. Lapho uBhekani engenasikhathi ejahe ukuyolinda uTholakele esitobhini. Just a background, uBhekani is getting a lot of ama-dreams from ubaba wakhe because ubaba wakhe ufuna ukuthi ashade, athole unkosikazi. So uthe ebona uTholakele wavele wabona nje umshado, wangacabanga okunye, wavele wabona umshado. Yikho-ke uSifiso sefike sembonisa ukuthi hayi bo ndoda, ithukuma kancane ungatatazeli. Right. Sesiyasuka-ke ekhaya sesiya esitobhini. Uthe uBhekani ephuma ebuya ekhaya wahamba waya esitobhini ufuna ukuyoma alinde uTholakele. uBhekani wama-ke esitobhini kwase kwaqhamuka uTholakele ehamba nomlisi thizeni. Bamdlule la uBhekani uTholakele nalomlisi bamdlule uBhekani behamba bexoxa. Avuke isikhwele uBhekani ezitshela ukuthi mhlawumbe isoka likaTholakele. Aze ahambe lo mlisi uTholakele abiza uBhekani amchazela ukuthi lo bhuti uZenze naye uqashile khona laphaya emkhukhwini waseNyawushane. Ibe nokukhululeka inhliziyo kaBhekani, uTholakele etshela uBhekani ukuthi okungcono makafike kusasa ukuzovakasha endlini ngoba bengamlindele. Kuvunyelwane kanjalo-ke. Sekuwusuku lesibili endabeni, sisaqhubeka nesahluko sokuqala.
Ngakusasa emsebenzini uBhekane waphinda futhi waxoxela uSifiso. USifiso waphinda futhi wamxwayisa ngendaba yakhe lokho kutatazela. After emsebenzini ekhaya, wathi ebuya nje emsebenzini uBhekane wafica umama wakhe emlindele ukuze bexoxa ngendaba yakhe yomshado. UBhekane akakazange ukuhlala phansi ngoba wayejaha uthuli. Uma-ke ahambe kuBhekane-ke bebefika endlini yaTholi, athela ijuice uTholi, axwayisa uBhekane ukuthi wethemba ukuthi akazile ukuzoshela ngoba yena sengumfelokazi. Wamxoxela ukuthi wabaleka emzini ngoba emva kokushonelwa umyeni wakhe ngoba umfowamyeni wayefuna ukumngena. Igama lakhe lo bhuti uBhatomo. Yize noma kunjalo uBhekane walibika uthando lwakhe. Ekhaya, uma efika ekhaya uBhekane unina uselele, baxoxa kancane naye wahamba olala. Sisaqhubeka nesahluko sokuqala, namhlanje usuku lesithathu. Emsebenzini uSifiso watshela uBhekane ukuthi useyazi ngothuli ukuthi ungumfelokazi nokuthi wabalekelani, utshelwe uZenzi. Waphinda futhi wamxwayisa ngaleso sinqumo afuna ukusithatha. UBhekane wavele wabona kungcono ukuthi angabe esamxoxela uSifiso ngale ndaba ngoba uzolokhu emkhuza. Ekhaya, uBhekane wafica unina elele, wakhetha ukungamvusi, walungiselela ukuyolinda uTholi, baficana esitobhini. Bahamba baya endlini kaTholi. Endleleni bahamba bexoxa ngomsebenzi kaBhekane ukuba uthisha. uTholi ebuza ukuthi usesesebenze isikhathi esingakanani. Uma befika endlini yaTholi, uTholi wathi efika wakhumula izingubo zakhe ezimnyama ezigqokile, wafaka ingubo eveza konke okugqokwe ngaphansi. Ubhodisi wayengasawugqokile. uBhekane wachazeka kakhulu. Bahlala kamnandi bexoxa bedlalisana bethintana. Amagazi ayeseshisa bephefumulela phezulu. uTholi wammisa, noBheki wabona ukuthi sekuyahla ongcono ahambe. Bathembisana ukubonana kusasa. Uma efika ekhaya uBhekane afike, unina akakalali, ebelinde yena uBhekane. Athethe ukuthi umfunani umfelokazi amkhumbuze ngolaka likayihlo. Isahluko sesibili. Namhlanje usuku lwesine encwadini. Ekuseni uBhekane benamahloni okuficana notholakele ematekisini. Singasho sithi ngenxa yokukhululeka kakhulu abenakho izolo noma yingoba unina ufike wamthethisa ngendaba yakhe. Ngenhlanhla wafika uTholi esehambile. Emsebenzini uBhekane wafika emsebenzini esemlindele uSifiso, wambuza ngendaba yezolo yokuvalelana noTholi. Wamangala uBhekane ukuthi uSifiso uzazelaphi kubo zonke lezi zindaba. uSifiso wamxwayisa uBhekane ukuthi akusilona icebo elihle lokuthandana nomfelokazi ngoba angeke saqonywa umuntu emva kwalokho ngoba uzobe senesinyama. uBhekane akazange abe nandaba nalokho, waze wamtshela nokuthi sebeyathandana. Kwamxaka lokhu uSifiso ngoba basanda kwazana laba bantu. Washo uBhekane ukuthi akashelanga, babonisanile, kuze kwasiza ukukhala kwensimbi bexoxa. Ntambama esitobhini, uthe ephuma emsebenzini uBhekane wabona kungelona icebo elihle ukuthi hayi kubo kwamanje ngoba enqena ukuthi unina uzolokhu evusa indaba yatholakele. Waya esitolo ukuze alinde khona utholakele, wafica uZenze kodwa bangakhuluma. Emuva kwesikhathi utholakele wehlika etekisini ehamba nomngani wakhe ongumlungu. Igama lakhe nguPamela. Utholakele asho ukuthi angeke akwazi ukuthi yavakasha namhlanje uBhekane ngoba ufike nomngani wakhe. Abaphelezele kancane, uthe sebashiyile abona uZenze ekhuluma noTholi. Kumdide konke lokho okwenzakalayo. Wabona kungcono asale eseyikhaya ayobhekana nezindaba zakhe. Uma efika ekhaya, uBhekane wafica unina elele wangamvusa. Wakhetha ukucambalala. Wacabanga ngesigameko esenzeke lapha ngasesitolo. Wazibuza ngaleya ntombazane yomlungu evakashela umuntu omnyama. Acabanga ukuthi uZenze uyisimo kanjani. Wacabanga waze wafikelwa isihlathi. Waphupha uyise exosha intokazi eyayigqoke izinto ezimnyama, kodwa akazange abone ukuthi ubani leyo ntombazane. Wavuka ephatheke kabi. Uthe esanda kuphaphama wezwa umama wakhe embiza. Wambuza ukuthi namanje usaqhubeka nalo mfelokazi wakhe. Wadaza inkani uBhekane washo ukuthi uyamthanda. Umama wakhe wamcebisa ukuthi kuzomela ashise impepho ukuze acele kwabaphansi. Wala waphetha uBhekane wathi yena usadlula kulezo zinto. Wavele wacweba izinyembezi unina. Badlula kulokho baxoxa ngokunye.
baqeda bayolala. Waphinda futhi uBhekane waphupha ehleli noTholi beqabulana baphazanyiswa uZenzi. Wamangala ukuthi yini indaba ephupha lokho, wangabe eselala. Vele kwasekusile, walungiselela ukuya esikoleni. Namhlanje usuku lwesihlanu. Esitobhini yahlangana noTholi elinde izimoto eziya emsebenzini bakhulume. UBhekane abuze ngoPamela ukuthi imuphi. Asho uTholi ukuthi esheshe wahamba yena ngoba uyashesha ungena emsebenzini. Baqhubeke baxoxa ngoPamela. UBhekane efuna ukwazi kabanzi ukuthi bahlangana kanjani. uTholi awuchithe lowo mbuzo athi indaba ende. Baxoxe kuze kufike imoto ezohambisa uBhekane bavalelisane. Uma efika emsebenzini uBhekane njengenjwayelo uSifiso wayesezwile ukuthi bekufika uPamela ezovakashela uTholi. Uthe efika nje uBhekane emsebenzini uSifiso wabe seyiqala indaba kaPamela. Wabuza uBhekane ukuthi uyazini ukuthi yini indaba uPamela bevakashile. Wathi ngelinye ilanga akakefika endlini kaTholi uma kufika uPamela alunguze nje ukuze abone ukuthi baphezukwani. uBhekane wakhetha ukuhlehla kuSifiso wahamba ayosihlalela yedwa. Nabanye othisha basesebemxwaya uBhekane bembhinqa ngendaba yomfelokazi. Kwasengamnandi emsebenzini. Uma efika ekhaya sathi siphuma isikole waqonda ekhaya uBhekane wazilungisa. Inhliziyo yakhe ilokhu ikuTholi. Ajutshuliswe usuku babeqabulana aphinde adonyazwe yileli phupha aliphupha izolo ngaye. Wazitshela ukuthi namhlanje lamanqamu uzomthola uTholi. Esitobhini basheshe baficana uTholi noBhekane endleleni bahamba bebambene izandla. Bathe befika nje endlini kaTholi, uBhekane akalindanga nanokuthi uTholi enze ijusi. Wambiza ukuthi azohlala naye embhedeni wamqaqa isiketi kwawomunye phezu komunye. Emva kwalokho kwayima beyiphuza ijusi. Bazixoxela ngezinto ezingatheni. uBhekane abuze ngoPamela acela ukuvakasha kwelinye ilanga uma ekhona. Wavuma uTholi wathi kodwa ngeke akwazi ukulala. Sihamba isikhathi babona ukuthi sekuyadla ngcono kuhlukane ahamba ekhaya uBhekane. Afika ekhaya aqonde ekamereni lakhe ezwe iphunga lokusha. Uma ethi uyabheka ekhabetheni izimpahla zakhe zokugqoka seziwumlotha. Abize umama wakhe ukuthi azobona le nhlekelele. Umama wakhe angangabazi nakancane ukuthi ulakayise lwakhe olwenze lokhu. Acebisa uBhekane ukuthi ashise impepho acele uxolo, kodwa uBhekane akasiboni isidingo. Kwazise phela ukuthi uBhekane uyisifundiswa. Avele ethi uzoyishisa kusasa. Umama wakhe amshiye kanjalo emile ekamereni angena embhedeni uBhekane acabange noTholi nakho konke kade bekwenza waze wafikelwa ubuthongo. Isahluko sesithathu. Namhlanje usuku lesithupha. Esitobhini ekuseni babonane bavumelane ngokuthi namhlanje utholakele ozovakashela uBhekane. Ukuthi unini uzothini uBhekane useyobona khona. Emsebenzini wayengeneme neze ngalolu suku uBhekane. Nabanye othisha wayekhuluma nabo kabili kathathu adlule. Aze afike kuSifiso. uSifiso wabuza uBhekane ukuthi wake wambuza yini uTholi ukuthi wagcina kabani esikoleni. Cha, akakaze ambuze. Into ayaziyo nje uBhekane ukuthi uTholi uthi wayefisa ukuba uthisha. Ahleke kakhulu uSifiso uma ezolokhu. Wacasa kuBhekane wamshiya kanjalo. Afika ekhaya unina amtshela ukuthi kunesivakashi esimlindile ngaphakathi. Engithi phela ulindele utholakele. Uma ethi uyabheka, hayibo, intombi yakhe yakudala uLindiwe. uLindiwe uze lapho ukuzoxolisa ngokuphoxa uBhekane. Uze waphathela ngisho umama kaBhekane izimpahla zithokozele kakhulu. Umbhali walencwadi uvezile ukuthi uLindiwe unguthisha. Acabangisa uBhekane ukuthi uzomvimba kanjani utholakele ukuthi angabeseza. Athi uyabuya usayothenga okuphuzwayo. Esitobhini uBhekane asheshe ambone uTholi ehamba noPamela. Athi ukhululeke emoyeni ngoba ngeke sisaba singaba sekhona isidingo sokulokhu eqamba amanga. Abaphelezeli aze abashiye ngasendlini bese yaphuthuma ejahe endlini. Babambane noLindiwe baqabulane. Bahambe baye ekamereni. uLindiwe aqale yaqoqe. Ethi uvula amakhethenisi uBhekane abone isithunzi esidlulayo. Asebenzise lolo thuba ukuyolunguza endlini kaTholakele. Athi uyabuya. Afike-ke endlini kaTholi uBhekane enyonyoba. Wacokama efasteleni. Abona uPamela ephethe into esingathi umjovo. Ebhema nogwayi. Ababone bemuncane amabele bacishe ugesi. Aphendele endlini eshaqekile. Afike ekhaya esehefuzela uBhekane. Axole sekulindiwe. Usecasukile ukuthi umshiyile.
ancenge eze ehlise umoya uLindiwe, angene ezingubeni uBhekane, asondele kuLindiwe. Kwathi kwamnandi kanjalo. Ekuseni uLindiwe wavuka, uBheki eseye emsebenzini. Usuku lesikhombisa. Babonana esitobhini uTholi noBhekane ekuseni. uBhekane wazenza umuntu ojabule ukumbona, kodwa kwakungenjalo. uTholi abuza ukuthi konje uthe uzomshada nini? Asho uBheki ukuthi ngoDisemba. Kwaqhamuka imoto ahamba ngayo uTholi, bavumelana ukubonana ntambama, yize noma uBhekane azoshesha ahambe. Endleleni eya emsebenzini uBhekane azibuza aziphendula ukuthi uzoyenza njani le ndaba kaLindiwe noTholakele, kodwa ayikwazi kahle ukuthi yena uyamthanda uTholakele. Uma efika emsebenzini uSifiso wabuza uBhekane ukuthi ubani lo sisi ofike lapha kubo. Waqamba amanga uBhekane wathi umngani kamama wakhe. uSifiso wathi sengathi bekuLindiwe. Waqala wasola manje uBhekane ukuthi mhlawumbe uyena lo kade embona edlula ngasekamereni lakhe, esethuswa nawe ukuthi indaba ingase ifike kuTholakele. Sisheshe siphume isikole ngalelo langa. uBhekane wayengazi ukuthi uzomisa kanjani indaba kaTholi noLindiwe ngoba wayefisa ukumbona uTholi. Wavele wangaya endlini wancamela ukuhlala esitolo kuze kuqhamuke uTholi. Aqhamuke ngempela uTholi namhlanje uneme. Uqabule uBhekane wambamba nezandla endleleni. Lokhu kwamangaza uBhekane ukuthi uthathaphi isibindi esingaka. Bahambe baye endlini, uTholakele ufuna ukuthi uBhekane alale endlini yakhe. uBhekane waphunyuka ngokuthi athi mningi umsebenzi wesikole kumele awenze uma efika endlini. uTholi anika uBhekane izimpahla amthengele zona, bahlale kancane avalelise uBhekane. Abe nokusola ukuthi uTholi uye kwesinye isimo namuhla. Uma efika ekhaya endlini uma wakhe udiniwe, athethisa uBhekane ukuthi yini lento ayenzayo kuLindiwe, nanokuthi lokhu kufika uLindiwe lapha akasabi nawo amaphupho amabi. Washo nokuthi uyena uLindiwe ongumakoti walapha. Waphuthuma uBheki eyoncenga uLindiwe wayesehamba, wamncenga weza wehlisa umoya kodwa balala befulathelene. Ekuseni uBhekane athembisa uLindiwe ukuthi uzoshesha abuye. Usuku lesi-8. Esitobhini endleleni uBhekane ahambe kancane ukuze angabonani noTholakele, yize noma inhliziyo yakhe yayifisa ukumbona. Uma efika emsebenzini akasebenzanga kahle uBhekane emsebenzini ngalelo langa. Wabona nokuthi amzibe uSifiso lonke lelo sonto. So from now on incwadi yethu ayisahambe ngey'nsuku, isiskipha iy'nsuku, isiskipha amaviki. So manje sesikhuluma emva kwesonto. Emsebenzini aliphelanga isonto lesibili uBhekane noSifiso babonana. uSifiso wabuza uBhekane ukuthi uyamazi yini uBhadoma. Wamtshela ukuthi ubekhona lapha endaweni, cishe ebezobona uTholakele. Kwamphatha kabi lokho uBhekane ngoba uTholakele bengakaze ayiphathe leyo ndaba. Yamphatha kabi usuku lonke. Ekhaya namhlanje ukhetha ukuthi avele aqonde ngqo, yize noma emkhumbula uTholi kodwa akafuni ukuphatha kabi uLindiwe namhlanje. Kanti akazi uLindiwe wamfica engekho. Umama wakhe uthi kufika amadoda amathathu ngemoto ebovu ezolanda uLindiwe, ethi athunywe uBhekane ukuthi bamhambise ekhaya, laduma ikhanda likaBheki. Emaphoyiseni ekuseni uBhekane avukele khona ukuze ayobika lolu daba lukaLindiwe. Amaphoyisa amtshela ukuthi ungcono kuzonina ngoba uye ubone laba bantu. Asho futhi ukuthi azolindela umbiko ngaleyo ntombazana ayishoyo. Wathi ephuma emaphoyiseni waqonda emsebenzini, akakazanga ukusebenza ngalelo langa, waze waya ehhovisi likathishanhloko ukuze asheshe ahambe, kodwa wenqatshelwa ngoba vele ufike emini esikoleni. Uthe ephuma nje ehhovisi wahlangana noSifiso abuze ngoLindiwe. Aphendule kancane uBheki athi ukhona bese asheshe yazidlulele. uBhekane abe nokusola ukuthi mhlawumbe uSifiso khona okwaziyo ngoLindiwe. Emva komsebenzi aqonde ekhaya uBhekane ejahe ukuyoxoxela unina ngokuthi uhambe kanjani emaphoyiseni. Umama wakhe asho ukuthi khona umliso yedwa ambonile namhlanje emini, asole sengathi wayikhona ngesikhathi bethatha uLindiwe. Asho ukuthi angamkhomba. uBhekane amtshela unina ukuthi usahamba ufuna ukuyilandela kahle le ndaba. Asho ukuthi unina kukhiye uma kuhle engabuyi. Ngalelo langa walala kaTholakele. uBhekane afica uTholi ezihlalele yedwa, sengathi bekukhona into ekadisha. Aphika uTholakele athi mhlawumbe kamakhelwane. Abona abakopa utshwala athi uTholakele bekuphuza abangani bakhe.
bageze balale. UBhekane wafikelwa yiphupho likayise, embuza ukuthi akagana ngani. Engathi uyise uqosha intombazane efake izingubo ezimnyama. Okumangazayo ukuthi noTholi wavuka egxuma, wathi uphupha ebanjwa yibhubesi. Ababange besalala. UBheki wavuka waya ekhaya, wabona ukuthi kuzomele ashonqise impepho ngoba nanti iphupho limfica ngisho enotholakele. Isahluko sesine, emva kwamasonto amaningana. Iphupho lalokhu limhlupha njalo uBheki, akazange ambikele unina, kodwa wakhetha ukuthi kungangcono ayokohlola esangomeni. Into ayibuye ayicabange kodwa ukuthi ukuya esangomeni kuzomehlisa isithunzi njengoba enguthisha. Avuke ekuseni uBhekane abuze umama wakhe ukuthi akakezwa lutho yini ngoLindiwe. Lutho, ahamba emsebenzini. Esitobhini uBhekane akasibonanga isidingo sokulinda utholakele namhlanje. Esamile esitobhini ezwe ngabantu bekhuluma ngemoto ebovu ithatha amantombazane ayowadlwengula aqeda abulawe. Waziduduza ngokuthi angeke yenzeke leyo nto kuLindiwe. UBhekane uthe efika esikoleni nakhona kuxoxwa yona leyo ndaba, abona ukuthi kuzomsiza ukuthi abuze uSifiso ngoba yena wazi zonke into. NoSifiso akazi lutho ngale ndaba. USifiso asale esebuza ukuthi njengoba ethi ufuna ukushada uTholi, uzomlobola kubani njengoba engazi nomndeni wakhe. Sihamba isikhathi emva kwamasonto amathathu. Kulawa amasonto amathathu uBhekane wayematasa ebhekana nesibhamu ukuze azivikele kubhatomu. Okwakumkhathaza kakhulu ukuthi wayengamazi nobhatomu loyo. Njalo uma elandelwa umuntu wesilisa wayeshawa uvalo. Wathola ujazi bomvu owayedume ngokuzakhela izibhamu. Kodwa akasithathanga ngoba wehluleka ukusisebenzisa. Wavala wasitshela ukuthi sebeyoqedana ngezandla nobhatomu. Wathi ebuya ekhaya emuva kokuyozama indaba yesibhamu, wafica unina evutha ulaka. Wambuza ukuthi uqambelana amanga ukuthi bekade elele kothisha kanti beye komfelokazi. Washo nokuthi uLindiwe utholakele, abafowabo bathe bazokuza bazomganisa ngenkani. Kwamphatha kabi lokhu uBhekane owayezimisele ngotholakele. Into eyayimhlukumeza umoya uBhekane ukuthi engenza njani uma uLindiwe noTholi bamithi. Wazitshela ukuthi uLindiwe uyohlawulelwa azishadele uTholi. Waqeda ukukhuluma nonina wahamba wayolinda uTholi esitolo. Baficane noTholi esitolo bahambe baye endlini. Endleleni uTholi atshela uBheki ukuthi uzenza uboshiwe manje badinga imali yebheyili eziNkulungwane zamarandi, u-R3,000 loyo. Manje udinga usizo kuyena uBheki. Achaza uTholakele ukuthi kusiza uZenze ngoba emthathisa kwababa wakhe futhi naye kade ayemsiza. Agcine esevumile uBheki, athi uTholi uzothumela uPamela kusasa bahlangane amnike. Akazange alale endlini kaTholi uBheki ngalelo langa, yize noma uTholi wayefisa kanjalo. Ngakusasa emsebenzini uBheki ahamba ayokhipha imali, afike uPamela azoyilanda, afike ehamba ngemoto ebovu. UBheki afikelwe imicabango yendaba yale moto ebovu ekuthiwa yathatha uLindiwe, athathe inumber plate yayo. Esakhuluma noPamela uBheki, kudlula uSifiso aphakamisela uPamela isandla. Nalokho kumxaka uBheki ukuthi bazana kanjani. Esahambile uPamela, uSifiso abuze uBheki ukuthi kanti naye useyikhasimende likaPamela yini. Abuze uBheki ukuthi ikhasimende lani leli akhuluma ngalo, angafuni ukuchaza izinto eziningi uSifiso. Abuze ukuthi uyazi yini ukuthi usebenza kuphi uTholakele. Athi uBhekane usebenza emafemini, ahleke futhi uSifiso. Abone uSifiso ukuthi sengathi uzoshada nesigebengu lapha. Ekhaya unina wayesebona ukuthi ungcono abikele omalume bakaBheki ngendaba kaTholi ngoba yena uyahluleka. Umama wakhe wayefuna ukuthi uBheki ashade nomuntu ofundile, kodwa uBheki wanganayo inkinga ngoba uTholi wamchazela ukuthi ukufunda kuyekiswa ukugula. Alungiselele ukuyolinda uTholi esitolo. Namhlanje uBheki wayejahile ukumbona uTholi ngoba wayefuna bakhulume ngokuthi engabaletha nini abakhongi nangendaba kaZenze noPamela. Akalindanga isikhathi eside. Endleleni eya endlini kaTholi bahlangana noBhatomu. uTholi wazisa uBhekane njengomngani kuBhatomu. uBhatomu wacela isikhathi esiningi sokukhuluma noTholi. Ngakho-ke uBheki kwamele aphindele emuva, wavele waziyela ekhaya. Uthe efika ekhaya wafica kukhona umalume wakhe ezokhuluma le ndaba yakhe nomfelokazi. UBhekane wayelokhu eme endaweni eyodwa yokuthi uzoshada noTholakele, noma engafundile noma engumfelokazi.
Waqeda ukukhuluma nabo wahamba yolala. Waphupha kabi ngelolo langa. Wabona ukuthi kuzosiza asheshe alobole lapha ukuze namaphupho adlule. Isahluko sesihlanu. Esitobhini uBhekane abuza uTholi ukuthi uBhatome bezothini. Asho uTholi ukuthi uBhatome ufuna abuyele emakhaya ngoba kumele amngene. uTholi wathi kuzomele ahambe kule ndawo. Ababanga besalidingida kakhulu lolu daba ngoba kwafika izimoto abahamba ngazo. Emsebenzini uBheki waya kuSifiso wafika wamtshela ukuthi umbonile uBhatome. Wamxwayisa ukuthi ahlehle kuBhatome ngoba uyingozi. uSifiso wasale esebuza ukuthi imali le ayinika uPhamela bagcina bayikhokhile yini. Lutho. Wayebikele ukuya ekhaya ukuyobhekana nomalume, kodwa wakhetha ukuthi avele aqonde khona. Umalume asho ukuthi kusasa uyahamba, ngakho-ke kuzomele le ndaba katholakale isheshe ilunge. Abuze imibuzo umalume ngomfundiso kaThuli ngokuthi wagcina nini esikoleni, njengoba wayeshadile, wahlukaniswa yini. Yonke le mibuzo uBheki wehluleka ukuyiphendula. Baqeda ukukhuluma uBhekane wahamba wayobheka uThuli. uBhekane afika endlini kaTholi ehleli noBhatome. Athi ucela ukukhuluma ngaphandle noTholi. Angayivumi leyo nto uBhatome. Azama ukusukuma uTholi uBhatome amshaye ngempama. Angenelele uBhekane balwe. Akhipha ummese uBhatome ngenhlanhla abantu babalamula. Abantu bamxosha uBhatome bathi uyena oqala umsindo. Basale uTholi noBheki. Baxoxe ngokusanda kwenzeka. uBheki abuze nangemali yakhe ukuthi izobuya nini ngoba ufuna ukugcwalisa kwilobolo. Namhlanje uBheki acabanga ukuyolala kubo. uTholi amnikeze utshumentshu kaZenze ukuthi azivikele ngawo uma kuwukuthi uBhatome usamlindile ngaphandle. Endleleni yakubo uBheki ahlangane nezinsizwa ezintathu ezamshaya ngeketanga kaningana emva kokuthi aphunyuke. Bamshaya waze wawa phansi. Ngenhlanhla wathola ithuba lokuthi aphunyuke. Wabaleka waze wafika ekhaya. Afika ekhaya uBhekane azibheke izandla zivuvukele, azithobe, agcobe umuthi bese eyalala. Aphazanyiswe yiphupho elibi. Wabona ukuthi kumele ayisheshise indaba yakhe noTholi yomshado. Hleze lokhu kushaya kwakhe ngabantu kusawulaka likayise. Emsebenzini abe namahloni uBheki ezitshela ukuthi bazomhleka ozakwabo njengoba elimele. uSifiso ababaza uBheki ukuthi sengathi uyehla ngomzimba. Abone uBheki ukuthi mhlawumbe ilamaphupho amhluphayo. Akhulume kahle uSifiso namhlanje ngendaba kaTholi, akhombise ukumeseka kwisinqumo sakhe sokushada noTholi. Ekuphumeni kwesikole uBheki aqonde ekhaya. Afike afice unina amncenga ukuthi bamvumele ashade noTholi. Kube sengathi wehlisa umoya nomama wakhe, amtshela ukuthi kuzomele kushiswe impepho, kuhlatshwe imbuzi, kukhulunywe nabaphansi. Asho unina ukuthi kuzomele noTholi abe khona uma sekubikwa. Waqeda ukukhuluma uBheki ayeka uTholi. Endlini kaTholi afika ngqongqoze isikhathi eside uBhekane lutho ukuvuleka. Kuthi ngesikade avule uTholi kukhona uPhamela ubala imali. uTholi angaphumeli obala ukuthi le mali iqhamukaphi. Bathe sebeqedile ukubala kufika imoto thizeni izolanda uPhamela. Kusenjalo kulokhu kufika abantu bengqongqoza. uTholi lokhu ephuma eyokhuluma nabo ngaphandle, kodwa akafuna ukuchazela uBheki ukuthi kwenzakalani. Ulokhu ethi bazobheka uPhamela. Abone uBheki ukuthi kuzomele azame ukuhlukanisa ubudlelwano bukaTholi noPhamela bengakashadi. Avukele kaTholi aqonde emsebenzini. Emsebenzini baxoxa kancane noSifiso ngendaba yomshado nabakhongi nokuthi uZenze uyobuya nabazali bakaTholi. Wahamba ayophumula kuVulande, wafikelwa isithongwana, waphupha edoba izinhlanzi. Wagcina ekhiphe inhlanzi yenkulu. Saphuma isikole, useqala ukuba nokungabaza ngokushada noTholi emva kokufica imali eningi kangaka, izinto nezinto abazenzayo ezingacaci. Afika ekhaya uBhekane belindele ukufica umalume wakhe. Esikhundleni salokho wafica uLindiwe. Sekudlule izinyanga ezinhlanu bengabonananga. uLindiwe uzokwazisa uBheki ukuthi ukhulelwe nanokuthi useyazi ukuthi uzoshada. Kwamphithanisa ikhanda uBheki lokho. Namhlanje bezimisele ngokuthi ayovakashela uTholi, kodwa uLindiwe akayizwa ngisho neyokuthi uBhekane ayothenga okuphuzwayo esitolo ngoba uthi nangaleliya langa waphuma kanjalo waphuza ukubuya. Ahlale kuBheki, uLindiwe uyabenzela ukudla.
bahlale phansi badle. Kuthe sekunjalo kungqongqoza uTholi uhamba ngemoto eshayelwa uPhamela. Kumthuse lokhu uBhekane ngoba uTholi akakaze alibeke lapha kwakubo. Angene phakathi abingelele uLindiwe ngesizotha bese ethuza olanda uBhekane. Angabe sazi ukuthi uzokwenza njani manje uBhekane, uLindiwe amkhulule. Nangempela ahamba uBhekane bayongena emotweni kaPhamela. Endleleni ulokhu eshaywa unembeza. uPhamela bashiye ngaphandle kwendlu kaTholi bangene ngaphakathi uBhekane noTholi. Uma bengena uBhekane abona amaphilisi angakaze awabone. uTholi awahlwithi ngokushesha. uBhekane wasola sengathi isidakamizwa ambuze. uTholi aveze ukuphoxeka ukuthi uBhekane umthatha kanjani. Axolise uBheki. Abone ukuthi uTholi ungungqondongqondo. Abahlalanga isikhathi eside. Sebelele uBheki aphuphe ehamba ngemoto. Yaphenduka yaba yibhayisekile. Kosa nje kade evukile uBhekane. Avalelise athi bazobonana ntambama. Ekhaya ahambe sephuthuma uBhekane ebheke ekhaya. Ujahe uLindiwe. Afike uLindiwe engasekho endlini. Athi uyombuza kunini ahlangane naye esehamba. Axolise uBhekane asho uLindiwe ukuthi akadeniwe kodwa angeke aphinde awubeke umcondo wakhe lapha. uLindiwe wacela into eyodwa nje ukuthi uBhekane amvumele ukuthi eze emshadweni. Ahambe zehle izinyembezi emahleni kaBheki. Yize kunjalo inhliziyo yakhe isahleli kuTholi. Emsebenzini imicabango kaLindiwe lokhu imhlukumeza. Uyazisola ngalesi senzo esibi asenze kuye. Abonane noSifiso. uSifiso ambuze ngabakhongi nanokuthi utholakele unayo yini inzalo. Ambonise ukuthi kuyosiza uma bengase baye kadokotela bayohlola. Emva kokuhlukana noSifiso uBheki asale yedwa athi ukuphumula. Afikelwe isithongane. Kufika iphupho. Ubona uyise akahambi yedwa. Uza noLindiwe umbambe ngesandla. Aphazanyisa ukukhala kwensimbi. uBhekane akhetha ungahambi namhlanje ukuyobona uTholi. Okungcono uzoyaleza ukuthi ngeke ababonane. Aqonde ekhaya. Umalume akafiki namanje. Umama wakhe abone nje ukuthi kusho khona ukuthi umfowabo akasayingeni le ndaba. Abone uBhekane ukuthi kuzosiza ukuthi ahambe aye kwakhe ayomncenga. Kodwa-ke yize kunjalo impilo isaqhubeka. Kuzohamba abakhongi abakhona. Axwayisa umama wakhe ukuthi kuyomele badlule ekhaya ukuze bashise impepho. Isahluko sesithupha. Kwadlula amasonto umalume engafikile. Lwaze lafika usuku labakhongi. uTholi akavumanga ukuthi abakhongi baye kubo. Wathi abeze emqasheni. Akazange anikeze isizathu esicacile. Kwahamba indoda eyayiqoke uTholi kanye namanye amadoda amabili. uBheki wabanika imali engaphezu kwezinkulungwane eziyisi-7. Kwashiswa impepho baqonda kuTholi. Kusenzeka lokho uBheki ahamba ayogibela aye kamalume wakhe. Wafika kwamalume. Umalume athi uyazikhipha kule ndaba ngoba akakaze abone umfana eshada nomuntu olingana nonina, kakhulukazi umuntu ongumfelokazi. Wabe semcela into eyodwa ukuthi abe khona emshadweni wakhe. Wavuma umalume. Avalelisa uBhekane ngoba ejahe ukubona abakhongi bakhe engakalali ezwe ukuthi bahambe kanjani. Ekhaya akabaficanga abakhongi. Unina wathi bafikile bahamba. Bashiya umyalezo ukuthi kushoda imali eyizi-6,000, which is 6,000 rand. Abone sengathi ubanjwa inkunzi lapha. Ahamba aye kuTholi ukuze ayizwe kahle le ndaba. Esangena nje esangweni uBheki ahlangane noPhamela. Useyahamba. Afikelwe ukudinwa. Asole nanokuthi mhlawumbe bezolanda imali yelobolo. Angqongqoze kabili avule uTholi. Ajabule uTholi ukubona uBheki aze ambize ngobhekuzana. uTholi unokutshwala. Nalokhu akumphathi kahle uBheki. Ujabule ngenye indlela namhlanje uTholi. Ulokhu ebamba emmanga uBheki. uTholi akhale ngekhanda athi ucabanga ukuyogeza. Ageze isikhathi eside. Amangala uBheki ukuthi yini le yenza uTholi athathe isikhathi eside kangaka. Ngalobo busuku uBhekane waphuphoyisa sengathi ungenisa abantu esangweni. Abanye uyabangenisa, abanye uyabavimbela. Kuthe uma kufika intokazi yezingubo ezimnyama wayivimba uyise. Kuse avalelisa uBhekane elokhu enomcabango wokuthi kuzomele azame ukuyekisa uTholi utshwala ngoba uyabona ukuthi uziphatha kahle uma kukhona yena kuphela. Afike ekhaya esevukile unina. Asho unina ukuthi akazange alale kahle.
Uyise ufike ngephupho wathetha ebuza ukuthi yini leli otshulwayo. Waphinda futhi unina washo ukuthi abantu bathi uTholi uyisidakwa futhi udayisa nensangu. Amphikele uBhekane ngoba abuye akhumbule ukunuka kwephunga lotshwala. Unina asola ukuthi uTholi ufake uBhekane umuthi obizwa ngokuthi umanda ngaphakathi. Unina ambonisa ukuthi kuzomele aziyeke uTholi lezi zinto ngoba idlozi lale ekhaya angeke lize livume, uyosonteka intamo afe nohlangothi. Abone uBheka ukuthi uthando lukaTholi liyamehlula, abone ukuthi kuzomele aqonge isibindi abhekane ngqo noThuli. Avalelise kunina aqonde endlini yokuphumula. Wazitshela ukuthi noma kunzima kodwa ayikho into ezovimba ekushadeni kukaTholi. Acabange ukuthi ngoba uTholi uyamhlula, okungcono azame ukuxosha uPamela eduze kukaTholi. Lokho kungaba lula. Abanjwe ubuthongo waze avuke ngakusasa eselungele ukuya emsebenzini. Uma efika emsebenzini akhulume noSifiso uBhekane ngenhloso yokwazi ngale ndaba yaTholi yotshwala nensangu. Akabanga esayiqala le ndaba uSifiso wamtshela ukuthi uTholi uphuthunyiswe esibhedlela izolo emini uhanjiswe uPamela. Abe nokucikeka uBheka uma ezwa leli likaPamela, asola ukuthi lokhu kugula kaTholi kuhlangene nento engasile ngaphakathi. Kuthe kuphunywa esikoleni wabe sesesangweni eselindele ukuphuthuma esibhedlela. Afike esibhedlela, amanesi amazisa ukuthi ngeke akwazi ukukhuluma naye namhlanje. Engambona nje kuphela, usengaze akhulume naye kusasa. Uxhunywe amapayipi, abuze ukuthi kwenze njani, athi amanesi kusahlolwa okwamanje, abone uBheka ukuthi uyafihlelwa lapha. Afise nokuthi ukube uyazi ukuthi uPamela uhlala kuphi ngoba uyena owazi kahle. Abuye asola ukuthi mhlawumbe yinto yamasibomu, mhlawumbe amadlozi avimba umshado. Aqonde ekhaya ukuze ayobikela unina lensambatheka esivelile. Wafike wabikela unina kodwa unina wangakhombisa ukwethuka. Wavele wathi akakhululeke uzoba ngcono. Lokho kwamthusa uBheki. Wabe sechaza unina ukuthi waye ukuyohlola bamvezele ukuthi uTholi uzoguliswa izidakamizwa. Uyazibuza uyaziphendula manje ukuthi engamsiza kanjani uTholi ukuthi aphume kule mpilo yakhe. Azibuza ukuthi mhlawumbe ngangcono uma engavele azishadele noLindiwe wahlukane phansi noTholi. Umama wabuye wasola ukuthi mhlawumbe kwenzeka konke lokhu njengoba uTholi bamlobole esefake inzila. Athi kuzomele kushiswe impepho kukhulunywe nabaphansi. Baqeda ukukhuluma uBheki wahamba yolala. Emsebenzini akazile ukuzosebenza namuhla. Ubezocela ukuya esibhedlela ukuze abone uTholi. Nangempela avunyelwa. Engakaphumi nje abonane noSifiso. USifiso abuza ukuthi uTholi usenjani. Axoxela uBhekane ukuthi ufunwa amaphoyisa ngoba akalazi kahle udaba lonke. Kodwa akalazi kahle udaba lonke. Uma efika esibhedlela esangena abona imoto. Kule moto kunabantu phakathi abalokhu bembuka. Uma ebhekisisa kahle abona uBhatomu, kusho ukuthi ebezobona uThuli. Phakathi esibhedlela uThuli usengcono ngoba useyakhuluma futhi ebezihambela ngezinyawo zakhe. Baxoxeke. Baxoxa ngezidakamizwa. Aphike uTholi ngendaba yezidakamizwa. Baxoxa ngaPamela. Athi uPamela usavakashe kubi eplazini ingakho engafikanga ukuzombona. Baxoxa ngoBhatomu. Athi uBhatomu ebeze lapha ezosho ukuthi akukho mshado ozokwenzeka lapha, uthi uyomisa. Baxoxa ngosuku lomshado. Uma uBheka ebuza ngosuku lomshado asho uThuli ukuthi liyoxoxwa abakhongi mhlazane bezokwesibili. Bakhulume ngemali yelobolo. uTholi athi uZenzo yena owahambisa imali yelobolo kubazali bakhe. Bakhulume ngamaphoyisa. uTholi athi bekuwumzala wakhe oyiphoyisa bezombheka ehamba namanye amaphoyisa. Konke lokhu kumbonisa uBheka ukuthi uTholi mdala impela ukunaye ngokomqondo. Bavalelisane uBheka ekhaya. Esezongena nje ekhaya uBheka avinjwe yile moto ebekade eyibona esibhedlela ehamba uBhatomu namanye amadoda. uBhatomu acela uBheka ukuthi angene ngaphakathi emotweni ale uBheki. uBhatomu aphume nommese azama ukumgwaza, aphume nalawa amanye amadoda azama ukumgwaza, aphunyuke, agijima aze afike ekhaya. Abheka unina ukuze amazise ngohambo lakhe. Yize noma unina azi ukuthi uTholi usesibhedlela ngenxa yezidakamizwa, kodwa uBheki wavele wathi bathe umkhuhlane omncane. Bese axoxa kufika uZenze ezothi
Le emakhaya bathi imali ibe ncane, ngakho-ke kusheshe kulunge, okungcono balethe izi2,000 zamarandi ngaphezu kwaleya mali abeyihambisile. Esehambile uZenzi, uBheki azibuza umbuzo omningi, asole sengathi ubanjwe inkunzi la. Ngakusasa wafonela uTholi ukuze ezwe kahle ngale ndaba. uTholi wathi akamniki uZenzi imali ngoba naye uma ephuma lapha esibhedlela kumele enze amalungiselelo omshado. Abone uBheki ukuthi into engcono ukuthi aboleke imali, ayithole, ayiphuthumise kuZenzi. Aphume esibhedlela uTholi, kuqale kulungiselelwa usuku lomshado. Inkinga uBheki ayeba nayo ukuthi abantu babemthokozelela futhi befuna ukumsiza, kodwa uma eke waphatha igama likaTholi kwakonakala yonke into. Umfundisi wendawo uthi akakaze ambone uTholi esontweni. Nomunye umfundisi wakwelinye ibandla uthi ufuna ukubona abazali bakaTholi. uTholi uthi uzomelwa uZenzi. Ekugcineni umfundisi aze amhawukele uBheki. Usuku lomshado. oTholi nezimpelesi zakhe baphuza ukufika esontweni. Kwathi lapho sebefikile uTholi noBheki sebeme ngaphambili, kwezwakala ubaba omemezayo ebuza ukuthi ubani owamukele ilobolo likaTholi. Ahamba uTholi aye kulo baba ayomehlisa umoya. Uthe lapho esebuya uTholi, uBheki wangalithola ithuba lokubuza kuTholi ukuthi ubani loya ngoba umfundisi wathi makuqhutshekwe. Kwakubuzwa ukuthi ubani ufuna ukumisa umshado, akekho wasukuma. Lapho uBheki wayebamba umoya elinde ukuthi kusukume olindiwe owayefike nengane. Kusenjalo kuqhamuka amaphoyisa amabili angabelungu abambe uPamela. Asondele ngaphambili, uPamela akhomba uTholi bambophe, noZenzi usevenini uboshiwe. uLindiwe nomama kaBheki bahamba baya phambili ukuyolanda uBheki ukuze bahambe. Waphela kanjalo umshado. Iphela kanjalo-ke incwadi bangani bami. Please subscribe, please like, and you will be finding new books in the future. Good luck.